Assim como a gente faz,
nongozo. Ugoza kusondele kude kodwa bezihamba. Sinogoza imabili, sinogozo ukubeka bese siba nogozo lapha. Kuthi kubiseleza lapha ugozo. Kokubeka ngani kokubeka. Usesibhedlela kokubeka. Ugozo. Ngabe nje sabaphatha. Certificate of appreciation, which is the certificate based in softball. This certificate is awarded to Mrs. L. Stolle, in brackets, McDonald, in recognition of valuable contribution in monitoring all rules of the church. Izikhova Ezimnqini are followed according KZN goals.
monitoring rules of the church. Lada kosa ibanda liyanqoba noma liyaqoka ukuthi wenza konke okusemandleni ukubheka ukuthi imithetho yebandla yonke iyalandelwa ngendlela efanele. Siyabazi bazalwane unamba wami bayingathethane esontweni sibengakhonzile lokho. Ngiyababaza ngikwazi la ebhejini bangabange ndathethe sengeyona inkonzo ke nimlisa ukuthi athethe thethisa yonke into kathethise mama thethisa yonke into yabona lapha nezwethu masoma bayizohlamba ukuthi hey mama nakho-ke bazalwane Now
ukukhonza ebrekini yasephilile. Unesiphiwo sakhe naye sokuthi sokukhuthala nje kwakhe.
Siyabonga bazalwane sonke bazalwane kuBaba uThosi. Konke yini ihlala isigqila yini? Kusigqila. Siyabonga Baba uThosi, mhlawumbe sifake isihlalo baba ukuthi igama lisakho isigqila. Siyabonga bazalwane konke sekwenzekile. Siyabonga bafethu nibecula kahle yazi. Siyadlala bazalwane la eduze kabazalwane sinobaba wethu Baba uBhengu. Simazi ngosihle bazalwane kodwa Baba uBhengu bazalwane siyamhlonipha ebandleni bazalwane. Oh haleluya. Baba uBhengu uke wathi Baba uThosi bazalwane unganikeli kuyisono nje ngonkisikhulu. Kuyisono ukuthi ubugebengu ngoba sizothi uNkulunkulu unganikele ebandleni. Is a criminal offense unganikele ebandleni bazalwane. Siyacela ke Baba uBhengu usihole kwenkonzo ukuthi siyanikela ingenzeke lento bazalwane Baba uThosi athi uyoshona egodini ngoba unikele ebandleni Baba uBhengu. Anginabo it is a principle kaNkulunkulu ukuthi whenever you plant ukhona into ezokudla. Whenever kunelanga there must be imvula ezokwetha. So uNkulunkulu beka ama-systems ukuthi zonke izinto ezenzekalayo noma ngabe kuthiwa wena wenza kahle uphutha okuhle okuwe. These are systems uNkulunkulu awabekile futhi ngamanye amazwi uma wenza kabi nezinto ezizokwetha phambi kwakho zizoba izinto ezikhombisa ukuthi nawe wenza kabi. Uma ungahloniphi nawe uzothola ungahlonipheki. Bakabona manje abasamani. Futhi uNkulunkulu ubuke ukuthi yonke into phansi komthunzi welanga inesikhathi sayo. And this year bazalwane we must understand ukuthi le
Amen. UGenesis chapter 8 verse 22. Isihloko umnikelo kaNoah nesithembiso sikaJehova. 22. Umhlaba usekhona nokutshala nokuvuna, amakhaza nokufudumala, ihlobo nobusika, imini nobusuku akuyakunqamuka. Amen. Bese kuba ngokaMateyu ku-13 ivesi ku-31 isihloko sakhona imifanekiso esikhombisa kaJesu. 31. Omunye umfanekiso wawubeka kubo wathi, umbuso wezulu ufana nenhlamvu yesinaphi ayithatha umuntu wayihlanyela ensimini yakhe. Amen. 32. Yona kambe incinyane kunazo zonke izimbewu, kepha uma isikhulile inkulu kunezilimo, iba ngumuthi kuze kufike izinyoni zezulu zakhele emagatsheni awo. UGenesis, uma siqala kuGenesis, that was after uNkulunkulu ewudestroyile umhlaba. Uyabuyisa ezongena ngeke aphinde adestroye umhlaba. Useyabuya uzodestroya yonke into ebikhona, uzothi njengoba sifunda isivuno umasitshala sizovuna, ubusika kuzoba khona, ihlobo kuzoba khona ukushisa, kuzoba khona ukubanda. In other words, uNkulunkulu uyabuyisela back ama-systems ukuthi awaqhubeke enze khona ngoba ngeke asaphinde awudestroya umhlaba. Bese siya lapha kuMatthew 13 again. Matthew 13 verse 22. Oh, 31 no 32. Uthi u-31 ufanisa imbewu njengomuntu otshala emhlabathini ovundile. Uma etshala emhlabathini ovundile, la isihlahla kuyokhula khona. Kodwa indawo la engiyithanda khona kakhulu ukuthi siyokhula isihlahla sibe sikhulu kakhulu ngale ndlela zokuthi nezinyoni zezulu ziyobuya zihlale kuleso sihlahla zakhele kuso. Ake siyichazeke le mamtshalo ukuthi kodwa uthini. Ngamanye amazwi sinamandla okufuya izinkomo, sinamandla okufuya izimbuzi, sinamandla okufuya amagusha, kodwa asinawo amandla okufuya izinyoni. But we can only cage izinyoni. Ayibazalwane, ayimdlisi. Ngithi nina
Amen.
enhlizweni yami wemamzwane elithi makabonge uJehova ongasinikelanga ukuba sibe yimpango yamazinyo abo. Uthi umphefumulo wethu uphunyukile njengenyoni ogibeni labaquphi. Uthi ugibela luphukile saphunyuka thina. Isho njalo inhliziyo yami bazalwane, uma ngabe sithola leli thuba lokuzohlangana namhlanje, ukuthi ngiyazi ukuthi abanye bethu
siyabonga mawethu mawusavulela Jesu babukhanyile usezivulele umama umsomi izulu sicela ukufake baba ngezi kaNkulunkulu ezulwini nje umama umsomi asevulile inceba kaNkulunkulu enabazana umfundisi wethu babukhanyile ebandleni lakithi eyiCovid simnikeza ithuba abazana namhlanje ukuthi nje athule umyalezo kaNkulunkulu akasakhuluma into eyiningi kodwa ngiletha umyalezo wasezulwini babukhanyile. Siyabonga phathi wohlelo ngilekelele ibandla likaNkulunkulu lonke egameni leNkosi yethu uJesu. Ngiyabingelela ubuholi bonke ishopu bonke naboleke ishopu. Ngiyathoba kakhulu okhokho bami bomama bami bafowethu bonke bethu bosisi. Ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngiyabonga ukuthi nithi manihlela nibone kukuhle ukuthi uNkulunkulu anikhanyisele ngani. Ngicela ukwenza lokho uNkulunkulu athe namhlanje angikwenze ngoba I strongly believe ukuthi anizenzeli uma nabe nihlela nisuke ningenodwa kodwa usuke khona owumnikazi wenkonzo. Haleluya. Kancane nje ngicela ukuthi
kamoya ongcwele. Ibandla alilona ibandla ngaphandle kwamnikazi walo omoya ongcwele. Siyabonga kakhulu ngizocela ukuthi uphuthume ngenxa yesikhathi. Ngizoba ngishane kakhulu baphathi bohlelo ngoba ngiyibona iprogram ibe yinde kanti isikhathi esinaso sifishane. Ngizocela ukuthi ngibe mfishane nami njengokwesikhathi. Incwadi esiyawufunda kuyona sivela lapha kwihubo likaDavide ivesi nje izoba yinye u-127. Ihubo likaDavide lapha u-127 isihloko sakhona sithi zonke izibusiso zivela kuJehova. Zonke izibusiso zivela kuJehova. Ivesi iyodwa nje kuphela ithi uma uJehova engayakhi indlu basebenzela ize abayakha. Uma uJehova engayakhi indlu basebenzela ize abayakhayo. Uma uJehova engalondolozi umuzi umlindi wawo ulindela ize. Haleluya. Namhlanje kuyafika kimi ukuthi angihlale kule vesi kungathi mawusufika ekhaya uqhubeke wende nayo. Namhlanje bengizothi God is here to help us. Haleluya. Bengizothi uJehova ukhona ukusisiza. Amen. Sinezimo esivela kuzo, sinezimo esibhekene nazo, kodwa uNkulunkulu ukhona ukusisiza ezimweni esikuzo nasezimweni esazobhekana nazo. Njengoba kuqala unyaka ka-2022 kukhona izimo ezisazosehlela, kodwa uNkulunkulu namhlanje ulana ukusisiza. Besingeke size sikwazi ukuqala lo nyaka uma yena engawuqala. Haleluya. Besingeke size sikwazi ukuqala futhi ngeke size sikwazi ukuqeda uma oqalile waqhubeka waqeda engawuqalanga kithi kuqala. Bengathi namhlanje uNkulunkulu bengasebenza sivuma kuqula ingqondo zethu. Haleluya. Bengathi namhlanje uNkulunkulu besinganikeli ingqondo zethu sithi uNkulunkulu maqala unyaka sicela ukuthi uqale kahle ingqondo zethu ziguqukile sa-understanda uNkulunkulu kuqala ngoba sikwazi ukuhamba umnikazi wethu singam-understand ukuthi ufuna nithi. Kodwa bekumele sihambe sithi siqala unyaka sihambe nomnikazi wonyaka sibe simu-understand ukuthi ufuna nithi. Haleluya. Sibonile izinto esiphuma zona. Akekho ungazi ukuthi siqhamuke esimweni esinjani. Kodwa ngazathi namhlanje mangabe siqala unyaka ka-2022 besingangena sine-understanding. Haleluya. Yokuthi time sekuyisikhathi sokuthi asifune uNkulunkulu kunazo zonke izinto ey'khona. Haleluya. Kunazo zonke izinto asifune uNkulunkulu ngoba kunamhlanje nje asazi silana kanjani. Amen. Kunamhlanje nje bengathi mina asinanga uNkulunkulu ukuthi aguqule ingqondo zethu. Ingqondo zethu kucabanga kwazo zicabange ngento kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ufuna nithini. Sesibonile-ke ngokwethu kwazi, senzile ngokwethu kwazi, sahamba ngokwethu kwazi, sakhonza ngokwethu kwazi, senza zonke izinto ngokwethu kwazi. Kodwa namhlanje bese ngizothi asithathe zonke izinto sinikeze umakhi wezinto akhe izinto kithi. Ngoba noma ungawakha loyo muzi uma ungazange urejistwe emthulwini awukho loyo muzi. Haleluya. Angithi siyazi ukuthi umuzi ngengalaphana kuJeremiya 20:29 uthi laphana uNkulunkulu nginemicabango engiyicabangayo ngawe and le micabango imicabango yekusasa. Haleluya. Nani nethemba nokunika ithemba. Haleluya. Ngoba imicabango uNkulunkulu ayicabanga ngawe yile yokuthi before uzozalwa waqabanga ungakazalwa wasuqatshangile. Haleluya. Namhlanje nje uphila ku-2022 vele uNkulunkulu bese vele seplanini ukuthi wena
noma mhlawumbe iposition okuyona ibikade ingcono. Haleluya. Ngithi-ke namhlanje na uNkulunkulu bekasiza asisize akhe kabusha iy'ngqondo zethu, asisize iy'ngqondo zethu ukucabanga kwazo kungabi ukucabanga kwethu kodwa kube ukucabanga ukuthi uNkulunkulu ufunani kithi, ngoba kunento efunela siyazi ukuthi uNkulunkulu kunento uNkulunkulu ayenzayo ukuthi nababa baholi bami leyo ukuthi kunesikhathi la kufike khona la ungazi khona ukuthi uzokwenzenjani. Haleluya. Kunesikhathi wonke umuntu ophila phansi kwethunzilelana, kunesikhathi la ufakeke khona ukuthi ngizokwenzenjani manje. Haleluya. uNkulunkulu uyasithanda leso sikhathi ukuthi sifike kumuntu, ngoba uzokhumbula nasekhala laseGali safika leso sikhathi whereby bake bathi umnikazi womsebenzi, umnikazi womcimbi noma umnikazi womshado esebona ukuthi abantu bagcwele ini, kodwa manje uxakekile ukuthi uzokwenzenjani, ngizobanikani labantu ngoba ngiyawubona umsebenzi usemuhle, umshado usemuhle, but sekushoda iwayini. Haleluya. Kwenzenjani uMaria? Uyakubona uMaria ukuthi noma ningaxakeka but ngicela ningasakhali kakhulu, khona ekumele ngiye kuyena nenhlanhla ngoba khona ovakashile. Haleluya. OnguJesu igama lakhe, enzani njena-ke konke akushoyo anokwenza. Bengazathi ibandla likaNkulunkulu bengalalela ukusho kukaJesu, lenze konke akushoyo empilweni yakho, wenze konke uJesu akushoyo ukuze akukhule isimo sakho ukuthi ungazi uzokwenzenjani. Ngoba uJesu uhlale nama-answer ngawo, uJesu uhlale ney'mpendulo ngawo, uJesu unempendulo nge-situation obhekene nayo. Ngithi nasentabeni eSamariya ekafika indoda eku-Abrahama isixakekile ingasazi ukuthi kufanele yenze njani, kodwa uJesu uNkulunkulu emuhle ngokubona inhliziyo ka-Abrahama wayeseyayiveza igama, yavela igama. Haleluya. Ngoba akwenzeki kuvela igama isimo singekho. Haleluya. Kodwa igama livela ngenxa yesimo. uNkulunkulu esimkhonzayo unamagama amaningi ngenxa yesimo. Kwavela lapha entabeni yasemoni ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo unguJehova Jireh, ngoba uJehova the-provider, ngoba wa-provider engasazi u-Abrahama ukuthi uzokwenzenjani. Namhlanje bese nga-provide empilweni yakho, ngiyazi uxakekile, awazi uzothatha uhlanganiseni nani ukuthi impilo yakho iqonde noma ukuthi impilo yakho ibuyele esimweni sakho, kodwa wena usazi ngithi ukhona the God the provider osazoprovider empilweni yakho. Haleluya. Ngithi namhlanje bese ngabuyela nje kancane ngibe nombuzo ebengingakubuza wena mzalwane, ngithi bapha bebeseduze kwakho. Haleluya. Ngithi mina baphi laba bebehlabelela kamnandi. Haleluya. Ngithi mina baphi laba bebekushumayelela kamnandi. Ngithi mina baphi labo budresa nabo. Ngithi mina baphi laba bekade bekuwoshiphela kamnandi. Ngithi mina baphi labo buwakhelele nabo. Ngithi mina baphi labo buseduze kwabo. Ngithi mina baphi laba obubona izulu lehla. Ngithi they are no more but you are still standing. Ngithi they are no more kodwa usasekhona. Ngithi bonke ukuthi usasekhona. Ngaphandle kokuthi kube khona wena akwazi ukuthi kushintshe izinto emzini wakho. Ngithi bonke mama ukuthi umuzi wakho usasekhona emzini wakho, ngoba wawungasekho emzini wakho akekho ozoba umbheki wey'ngane zakho. Yiney'ngane ey'ngenamama, kunobaba abangenamama, kunomtelo ongenamhlobo, kunomandla engenaNkulunkulu. Ngithi namhlanje bonga ngoba usekhona. Ma usekhona iseningi izinto ezisengenzeka. Haleluya. Impilo yakho usengayishintsha ngoba usekhona. Haleluya. I-habit yakho usengayishintsha ngoba usekhona. Haleluya. Bonga ukuthi usekhona. Ukuba khona kwakho kube khona. Bonga ukuthi ukhona ungenalutho ekhaya. Bonga nje ukuthi angina-next ekhaya. Futhi ngibonga ukuthi ngiyihlalele emjondolo wami. For the sake yokuthi ukhona. Bonga ukuthi for the sake yokuthi ngikhona kulo mjondolo, ngiyabonga Nkosi. For the sake yokuthi ngikhona kuleli khaya elilodwa elingenabantu, ngiyabonga Nkosi. For the sake yokuthi ngikhona kule ngane engalaleli, ngiyabonga Nkosi. For the
kwenzakala Jesus obheka mamaseko awivuka icabange baba ungasekho emndenini wakho ukuthi kuyoba njani awivuke mama ungasekho emndenini wakho ukuthi kuyoba njani uyibuke siswami dadewethu mama abazali bengasekho bomama ake uyibheke abantwana bakho bengasekho iconvent kunemndeni eshiya ivali emnyama iconvent kunengane engesenamlusi kunengane esengesenamuntu oyinakekelayo ngoba mayengasekho umnikazi wesiko ekhaya lelo khaya lifile uma ngabe ngasekho umnikazi ngalelo muzi haleluya lelo muzi waphela shithunzi ngithi noma engasekho umnikazi webandla ibandla yabona iyatengezela ngoba umnikazi webandla umoya ogcwele akasekho kulelo bandla kunezinto ezivukayo ebandleni ngoba vele akasekho umnikazi webandla nobekho abangasabizwa ngendlela ekumele abizwe ngayo futhi akasathonelwa futhi akasasatshwa ngoba abantu sebeyijwayele inkonzo abantu bayijwayele inkonzo futhi bamjwayele uNkulunkulu futhi thina esekholwa amaKristu singamakholwa negligent angamsabi uNkulunkulu wabo uNkulunkulu wethu siyamjwayela ngoba senza noma kanjani bengizisa umbuzo wodwa ukuthi njengoba uyikhona uthi uyakholwa egameni nasegazini likaKristu uyamsaba yini na uKristu uyamsaba yini uKristu mayingaqhamuka manje uKristu ungangena nembusweni wakhe haleluya mangathiwa yiyeli ngonyama kaJuda manje landibanda ungabalwa yini ngendlela wena isimo sakho isona ngayo haleluya abantu abasahloniphi njengoba ungahloniphi ebandleni ungahloniphi ekhaya ake umhloniphi uNkulunkulu umoya ogcwele haleluya ngalo mazwi uNkulunkulu akhulu siyabonga bakukhanyile siyabonga uNkulunkulu sesiyangasemaphethelweni bazana lohlelo sekusele nje kancane bazana bese siyaqeda ngiyabiza-ke bazana ngokukhulu ukuthobela amini ngibiza nayintombi yasembo bazalwane ngibiza kanjalo mina ngintombi yasembo mina nokubiza nobishopikazi khona mina ngibiza ngentombi yasembo woza mabani uzobonga nje yonke lento esiyenzekile bese siyangasemaphethelweni
Sibaba lapha bazalwane mahubo 103. Bona uJehova isihloko sithi ihubo lokudumisa uNkulunkulu ngomsa wakhe. Elikadavide bazalwane lehubo. Bona uJehova mphefumulo wami. Bona uJehova. 2-3. Yes, verse 2 and 3. Bona uJehova mphefumulo wami ungakhonza imisebenzi yakho yonke yomusa. Yena othethelela zonke izono zakho. Oyelapha zonke izifo zakho. Amen. Haleluya bazalwane. Ngithanda isihloko ukubonga. Indlela yethu thina bazalwane. Kuyasikhohlwa. Sehluleka nje ukubonga. Engifunda la thanda isihloko sakho namalithi ihubo lokudumisa uJehova ngomsa wakhe. Amen bazalwane. Ngithanda uverse 2 mayethi embongo uJehova kodwa ungakhohlwa imisebenzi yakhe yomusa. Ungakhohlwa imisebenzi yakhe yomusa akwenzele yona. Yena othethelela zonke izono zakho. Ophilisa ngisho ekuguleni konke nasey'feni zonke kodwa besiyaphi. Into yokubana nemithelela kuzobonga. Thina-ke sehlulwa nje amagama amancane kabonga ukuthi nje ngiyabonga. Uphinde uthi cha, uphinde uthi yebo. Amen bazalwane. Siyabonga futhi sihlangene siyabonana egameni likaJesu Inkosi amen. Siyabonga bazalwane kubishopikazi wethu uMamNgcondo. Sesiyangasemaphetheleni bazalwane elenkonzo. Singakayike bazalwane ngicela ukudlulisa lokhu. Sikule nkonzo bazalwane esikuyona. Sinomama wethu lana uMamutshani. Esimazi ngokuthi usisumalo. Osilekelele kakhulu kule nkonzo bazalwane ngama-refreshment esowathola nje masiphuma noma masiqeda sibhala. Sibe nomndeni wakangcobo bazalwane laphana ka-M kagogo wethu noma kamama wethu uMancube indodakazi yakhona bazalwane udadewethu sisimafuku nabo bafake isandla kakhulu bazalwane kule nkonzo. Ngicela sibanikeze ihlombe labazalwane. Siyabonga. umoya ingcwele uNkulunkulu nomusa ubagcine Nkosi